Ngani zakwethu isalukazi sendoda lesi ugogo bathini Mbatha. Ngithi ake ngikhulume kancane lana ngodaba lolwandle. Ngani zakwethu ngiyangibona abantu abaningi badlalela olwandle, umuntu kancane ngiyolwandle, kuthiwa ngiyolwandle ngezinto ethize, kuthiwa ngiyolwandle. Uyazi ukuthi uma unabantu abadala noma unemoya ngolwimi engaluzwa kahle, bese na uphaphela isimo solwandle, bese uthola ukuthi abakini banezikweletu noma inhlambuluko okufanele babe zenziwa, bese wena uthi mawufika olwandle bese uba umnikelo. Uye uzwe kuthiwa umuntu wahamba wayolwandle wangasabuya ngoba wafika olwandle waba umnikelo. Ngiyakubona lokhu ukuthi ucwiliswe ukuthi awukwazi ukubhokoda, kodwa khona lokhu uthothi ulwandle liyavuleka liyakubiza, ugcina usuhamba ungazi ukuthi uyapi, kanti uyoba umnikelo usuyokwenza inhlambuluko yabakini abangasekho. Before ubeka unyawo lwakho olwandle ngani zakwethu, cela noma uhamba uyohlola ubuze ukuthi sinjani isimo sakho solwandle empilweni nje, isimo sakho solwandle sinjani, ukufanele yini ukuthi ungakwazi ungena olwandle. Ngani zakwethu alikho ibhavu elidlula ibhavu lolwandle. Ulwandle lujikelele ngani zakwethu, lokho kufanele ukuthi siqaphele ngakho konke kusemandleni. Ulwandle alifani nempomphoma, ulwandle alifani nomfula oyihambelayo njena. Ulwandle lujulile ngoba kulapho kuhlala khona abantu abadala. Ungayitholi ke ngana kwethu uthi uyolwandle uyejabulisa noma utshelo ugogo bathini Mbatha nawe bese uthwala ikhanda usuyolwandle, kanti usuyoba umnikelo kulabo abakini abangasekho, noma uyoba umnikelo kumuntu ofuna ukuthi ethi ethwale ngawe. Ngani zakwethu ngicela ulwandle silihloniphe. Isalukazi sendoda lezi ugogo bathini Mbatha. Ngiyanithanda ngani zakwethu. 083 533 9183.